Nginamukele la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma ukuthi umusha kule channel bengicela ukuthi ube nesiqiniseko sokuthi ushayile usubscribe ukuze mhla ngibuya nenye video ungaphuthelwa. Ku TikTok siyatholakala usearch ukuthi sichaza amaphupho, ku YouTube usearch ukuthi sichaza amaphupho. Ama-comment maningi kakhulu ngizolokhu ngithatha nje kancane ngenza ama-video ngifake ku YouTube. Kunomuntu obuzile ukuthi ke ukuphupha uginqika nemoto noma kukhona ohamba naye iginqika nemoto, ngabe ke lokho kubika ukuthini? Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngicela ube nesiqiniseko sokuthi ushayile usubscribe washare nakwabanye ukuze ke nabo bezowazi kabanzi ngamaphupho. Ukuphupha uginqika nemoto lokho kubika ingozi noma ibhadi elikhulu elingase likuvelele. Kahle kahle kuzomela uyobheka kubantu ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho. Kungenzeka ukuthi kunomngozi ongase ubhekane nabo. Kuzomela uqaphele kakhulu abantu ophila nabo noma ngithi abantu osondelele nabo ngoba abanye babo bengase bekufake engozini, bangase bekwenzise izinto ezingalungile ezizokufaka kuleyo ngozi. Uma kuyukuthi ke khona la ongazwanga khona bengicela ubuze kwi-comment. Uma kuyukuthi ke nawe unephupho ofisa ukuthi ngikwenzele ivideo, ngicela ulibuze la kwi-comment, ngizobe sengibuya ke neyakho ivideo. Ungakhohlwa ukushaya usubscribe, ushare, ucele nabanye ukuthi besubscribe ukuze nabo bengaphuthelwa bezowazi kabanzi ngamaphupho. Siyatholakala ku TikTok usearch nje ukuthi sichaza amaphupho, ku YouTube usearch ukuthi sichaza amaphupho. Nisale kahle.